Lapha ilapho kudutshule kwabulawa khona uphumzile qatha ngoMgqibelo. Utholakale enamanxeba amaningi okudutshulwa emzimbeni wakhe. Umndeni wakhe usulala obenyoni. Ucele abezindaba ze-SABC ukuba bangasivezi isithombe sikaphumzile kanye nendawo la abehlala khona. Izona impendulo zona siyazifuna yingakho vele sayekela yonke into ezandleni zamaphoyisa silindile ukwazi ukuthi kwenzekeleni ndisilindele ukwazi ukuthi ngabobani laba abadubulusiswa ngalesi sihluko esikhulu esikanjena. Uphumzile ushiye emhlabeni izingane zakhe ezintathu. Inyunyana yezisebenzi zakwamasipala iSAMU ibiyobhonga emswaneni emndenini. Nayo ifuna izimpendulo. Siyacela kakhulu kwamasipala ukuthi security balekeleleke ngesecurity ezoziphelezela lezi zimoto ezihambisa amanzi kubahlali because ayadingakala kakhulu njengamanje. Amaphoyisa athi uphenyo lusaqhubeka. Umasipala ugxekile ukubulawa kwabantu njengoba uzama ukubuyisela amanzi ezindaweni ezikhahlanyezwe izikhukhula. Amanzi akekho yonke indawo. So into esicelayo nje uhulumeni mengakwazi ukuthi akazama ukuthi ekwazi ukusibuyisela amanzi ngoba siyahlupheka impela. We have reported challenges in the south which is due to the damage to the Umlazi Canal pipeline which affect water supply in many parts of the southern region. We are hopeful that this situation will be addressed soon as our teams are currently on site laying a temporal pipeline which we hope will be completed this weekend.